konakele manje asihlangane ejozini ekuyeza. Thola elakho ithikithi. Amasango azovulwa ngo-11 ekuseni. Libambe isikhathi bafowethu please. Ubani lo? Umroza Fakude usho kanjalo kwipost yakhe lapha ku-Facebook. Right, othi sibone ukuthi-ke izinto ihamba kanjani. Saturday 2 August Umroza Fakude CD launch. Ukhiphile kwipost, wakhipha bonke abaculi ukuthi ama-performances azoqala ngobani ngo-12 PM till late. Othi sibone ukuthi-ke zime kanjani-ke laphana. Artist time slot bangaki abazodlala ngo-3 ngicabanga ukuthi bawu-6 abantu abazodlala ngo-3 kubala abubani abasengwavuma. Jabulo Ndlovu, Amachweba, Bhamane, Mzukase, Inkosi yamajongo abazodlala ngo-4 hour lonke lelo 4 abafana bakafana Inkosi engadumile shaye zakhe isimakwana sasehluhluwe ezikaduna from u5 kuya ku5 to 6 kuzobe kukhona ubani Hazard Elihle Biyela Abnormal Shona obhuti bendawo abazodlala ngo-6 kuya ku7 sibala obani Quantum Lensizwa Long Division Mashinga Indlulamithi Amanzimase abantu bazodlala ngo-7 kuya ku8 sibala abobani Umthwalo Incelebane Dollars Nkotsheli abazodlala ngo-8 kuya ku9 Stability Thokozani Langa Zanefa ngithi Khathazi abazodlala ngo-9 kuya ku10 kubala obani Omayogathi Tencane Fokamsezana Maganga Thishela abazovala ekugcineni from 10 kuya ku25 past 10 kubala amageza amahle bese yavala Umroza Fakude kuphi lapha ejozini ekuyeza o-MC kube ngabobani kuzobe nguSilindo Dlovukazi and MC Sigwili esibhazayo amathikithi athola nasegeyithini nase-Shoprite. Ime kanjalo-ke i-lineup ye-launch ye-CD kabani kaMroza Fakude. Umroza Fakude bafowethu usebenzile kule CD yakhe entsha kule album entsha ayikhiphile ngiyacabanga ukuthi EP. Siyakhumbula ukuthi uMroza waba nezinto ezithize ayivezayo nakhuluma ngazo nakhalaza ngazo kodwa-ke wahamba e-studio wayokhipha umsebenzi wakhe omuhle okuyiwona omkhulumelile kubantu. Sikhuluma nje unemiliyoni ku-YouTube ingoma ethi Hayapha Amaphoyisa ngingazi ku-Spotify noma imiliyoni kodwa-ke okubalulekile-ke i-EP yakhe ihamba kahle kakhulu compare to eminye imisebenzi edlulile. Lokho ngihlele ngikusho-ke bafethu ukuthi-ke ekugcineni kosuku noma singakhuluma sifikephi kumele ukhiphe umsebenzi abantu bezowumukela bezowulalela bewuthokozele bewudlale ozotrenda yilokho kuphela. Ingoma yakho iyona eyokuvulela lapho okuvalwe khona. Ngisho kuthiwa khona umuntu ofuna ukuhlala phezu kwethalente lakho afuna ukukucinezela. So zime kanjalo-ke kabani kaMroza Fakude ezobe yiphefoma laphana-ke ekuyeza ejozini. Bekuyilokho nje bafowethu bese kuveza okwamanje sizohlala okuzayo sesiyokhuluma ngeminye imisebenzi kaMaskandi or related to uMaskandi. Sibonge ithuba sizodibana okuzayo nisale kahle.